Ningabambisana phela bekuphendula imibuzo. Okay. Sanibona igama lami ngu-Asanda Proud Mzulwini ngisuka eMkhazini. Ngiqhikiza iqembu lethu libizwa ngamaQhathanzipho. Izathu ukuthi sibizwa ngamaQhathanzipho inkusho ukuba inombi. Okusho ukuthi samanono imvunulo yethu njengoba ipink is supposed ukuthi ibe clean, and also uma ungabe uyintombi kumele ube yinono, even ukuyiphatha kahle nje utshengisa ukuba inono. So ngizocela ukudedela iqhikiza samaqhikiza futhi eqembini lethu. Sanibona njani ngithi mina yaphila igama lami Asanda Wamsomi ngiqhamuka eNtsimbini la efolweni ngiphuma eqembini lase AMAQHATHANZIPHO anda ugogo Nqumalo. So eziqhikiza ngachaza nje kafishane ukuthi iqhikiza umuntu osuke eyintombi oyiphethe kahle okhulile ngokweminyaka nangokomqondo kwazi ukuthi akwazi ukuyalingana angaphansi kunazo ngokweminyaka, aphinde futhi anayekele indleko zeseqembini. Negama lelithi AMAQHATHANZIPHO lakhishwa yithina amaqhikiza ngoba nisibona ubuclean bemvunulo yethu njengoba i-pink and white, nanokuthi ke sihloniphekile phakathi sabona. Lapho ngokwethu beyithe inkosi iyasibiza njengeyintombi Zasembumbulu, okusho ukuthi sina singaphansi kombumbulu usenzele umcimbi ukusibonga njengey'mbali zethu ezingaphansi kombumbulu, and laba sebekhulile njengathi bazograduate namhlanje kusho ukuthi sazoya lapha eToweni siyograduate. So yes, amajazi ukuthi sesikhulile siyabonga ukuthi sigcine size sifike kule minyaka esikuyona ngoba sesidlulile ngisho 21. Amen. So ukuba kwethu la kutshengisa ukubaluleka kwethu, kuyasitshengisa nokuthi sibalulekile ngokuba nje inkosi ithathe isinqumo sokuthi isenzele umcimbi wethu imali leyo lo suku nje elinike thina sigcwale khona la sibe yimbali kuyasijabulisa ngoba sivezele ukuba sibalulekile thina zimbali zezwe. Ngicela futhi nokugcizelela la kwimvunulo yethu njengoba sigqoke kanje besicele uNkulunkulu ukuthi sicela sigqoke amavesta ayelo nemaprinta ayelo. Ahle lo khala lwabona ukhala wethu pink and white. Mhlampe ngelinye ilanga ngisazoke nisibone ngayo sigqokile isiconsi phela. Iy'keti zethu ijwayele ukuba mhlophe zibe pink, ivesti liba white. Sangibuzanga ukwenzela ukuthi nalabo abantwana abangemuva bagqugquzele ukuthi nabo bafike phambili, ngangokuthi nona 16 afisa ukuyoma lapha phambili ajabulele ukuthi sefikile kule minyaka lesi esikuyona thina. Iyona inhloso yenkosi noNkulunkulu nakhona futhi ngoba esenze lo mcimbi kusigqugquzela ukuthi lento esenza ibalulekile iqhamuka dala from okhokho bethu. Lolu siko salifica sikhona siyaqhuba futhi sizofunda negeneration iphinde iqhube. Libalulekile kithi lisitshengisa ukuba amaZulu ukuthi ukuba intombi nokuhlala iphethe kahle kubaluleke kangakanani. Sithe mengabe sifika ogogo base basisa etendeni lapho mesifika khona bona base baba ne-meeting yabo. Thina ke etendeni safike sacula sagida kuyi-part of usiko lethu. Egideni kwethu thina ezisikhulile sase siyayala intombi ukuze siyikhumbuze ukuthi ithini inhloso yethu sibe la, sithini isizathu and sifisa ukuthi kwenzakaleni ngontombi ngoba sigcinile njalo ukuyigcina nje, kodwa sinezathu nenhloso kanye nefiso esenza ngazo zonke indlela ukuthi sigcine sifikile siphumelelele ukusenza.
Okay, engasisho, okay ngisacela ukusho 2. Engasisho ukuthi for laba sebekhulile awupheli umcimbi ikhekhe elingakosiko. Okusho ukuthi uma ngabe usuyithola usuku ubudlelwane and uzizokwazi ukuthi usuthola ipressure yokuthi umuntu ugcine sekudinga u20 izinto ebengakoveli kini, angiyawupheli umcimbi. Mina ngisizomtshela isithini zathi noma umuntu esasesakushona umtshela ukuthi maybe ohlezi noma ngaphinda nyamalala uzophinda abuye ngoba umcimbi awulisiki ikhekhe. And okunye esibayele ngayo ukuthi kubalekile ukuyiphatha, uveza i-background yakho, uveza ukuthi uba yes and ukutshengisa nokuyihlonipha nokuyivimba futhi ey'ntweni ongasuhlangabezene nazo, i-teenage pregnant, izifo. Lokhu ngadala ukuthi kugcine sekukulimaza ungasakhona usho ukufocus ekuthenini wakhe i-future yakho. So kubaluleke ngalokho ukugcina. Uthi phela ngathini usigwemile la khawuzange uzisho ukuthi azange siye sinabo. Siyitshelile Intombi ukuthi iqiniso lithi akuthina sonke esidalele umshado. Iqiniso lengesisibalekile. Okusho nanokuthi njengamanje abantu besise sebeyathanda ifuna ukushada nabazi ukuthi Intombi iphethe nayo ifikile nokuthi iyintombi kuphela. Wena uzomsiza ngani nawe? Intombi kubalekile ukuthi ifunde ngayo yonke indlela izithola umsebenzi ukuze nomyeni futhi kubelwe nokuthi akuthole noma ngathiwa awudayelwanga umshado kepha ube na something ezokuphilisa. Number 1. Uthulethi wena uqambe